Xabene ubendla laphana kubalandeli bakhuzani njengoba bekuveze ngokusobala ukuthi nawa beneme inhlobo ngento eyenziwa uMax. uMax-ke ilo zakhele udumo ngenhlamba. Njengoba-ke uMax ejwayele ukuxhaphisa abantu ey'nhlelweni zokuxhumana ebese baxhaphisa ngaphansi kwegama laKhuzani. Baphumele walo umshizana nabanye ukuthi cha abeneme inhlobo ngesenzo sikaMax, kanti-ke singcolisa negama likaKhuzani njengoba-ke belisebenzele kanzima ukuthi libe lihle noma-ke libukeke njenge-brand. Kodwa-ke uma ngabe sekuwukuthi kwenzeka kanjena kubukeka ngazukuthi liyangcoliseka. Kungcoliseka kanjani na? Abantu abaningi bayitshela ukuthi uKhuzani uyakujabulela lokhu okusuke kwenzeka. Esingeke sibe nesiqiniseko sokuthi uyakujabulela ngempela noma akakujabuleli. Kodwa-ke ngoba kazamkhuza uMax kukhomba ukuthi mhlampe kusuke kumsebenzela njengoba uMax eshilo kwamanye amavidiyo. So mntana sekhaya, mina ngifuna ukuzwa uvo lwakho emva kwale video yaMax ecomplaina noma eveza ubufakazi babantu abangaveze ukungenami ngesenzo sakhe uMax ey'nkundleni zokuxhumana. Bese ngizwa nje na ukuthi esayidini lakho wena uwedwa uyavumelana yini nento-ke eshiwo uMax ey'nkundleni zokuxhumana bese embathisa ngegama likaKhuzani. Ekwakheni nje uyavumelana nayo. Siyeke ukuthi mhlampe-ke kunezinto asuke ekhuluma ey'sile noma-ke ey'suke evikela uKhuzani. Ekwakheni uyavumelana yini nokuthi athuke iy'nhlampe ey'nkundleni zokuxhumana? Mina nawe ahlangana ne-comment section uma uqeda ukubuka le video elandelayo. Hayi zengamane ninginyanye bafowethu. Hayi mangithanda uKhuzani nje yabona, mangithandwe nje idlamlenze bakwethu. Hayi seningamane ninginyanye nonke bafowethu, bizanani futhi. Hayi bizanani nonke, ngoba lento ukuthi niyanginyanya nje ayiqali ngokuthi ninyanye mina, niqale nanyanya yena uKhuzani. Nimnyanyanise eduze kwakhe uKhuzani, nina niyamnyanya uKhuzani nina. Hayi mina seningamane ninginyanye bafethu. Hayi uyabona, ngoba ngiyazi ukuthi uKhuzani yena uyangithanda akanginyanye. Hayi nginyanyeni more futhi kunale ndlela eninginyanya ngayo, ninginyanya ngendlela eweak. Mangithandwe indlamlenze nje phela kuyobe kwanele kimi. Uyabona, omunye kuzobuza athi awumakhanya wazi ngani ukuthi uKhuzani yena akakunyanyi? Anginabo ubufakazi bokuthi uKhuzani akanginyanyi mina, uyangithanda. Obokuqala nje ukuthi uKhuzani uyangithanda, uKhuzani une personal cell number yami. uKhuzani une number yami. Anything uKhuzani engamjabulisi uyakwazi ukungifonela, uyakwazi ukungiWhatsAppa. Indaba yokuthi ngathuka uShembe noNyazi ayimjabulisanga uKhuzani. Waqala wathumela uKhuzwayo kimi. Uthe mayesethumele uKhuzwayo waphinda yena wangifonela uKhuzani, wangifonela direct, waxoxa nami uKhuzani. Sayilungisa lo ndaba leyo, ngenza amavidiyo ngaxolisa kuShembe, ngenza ividiyo ngaxolisa eNdlunkulu kuyisilo. Ngoba uKhuzani uyakwazi ukucommunicate nami, une contact nami uKhuzani. So uma ngabe uKhuzani engangikhuzanga entweni, okusho ukuthi lento engiyenzayo iyamsebenzela. Why ke manje ngizoba worried ukuthi nginyanywa abantu? Suka. Akahlahle yini umsebenzi walento ekuthiwa zinduna ekaKhuzani? Yini umsebenzi walozo zinto lezo? Njoba seyiqhamuka nje nokunyanya kuphela nje, zinyanya umuntu olwizimpi kaKhuzani, zinyanya uMax Makhanya, umuntu oshaye zonke izitha ekaKhuzani zahlehla, umuntu okuyena otrenda kakhulu njengamanje ngokunqoba izimpi zendlamlenze. Sekuqhamuka abantu abayibiza ngezinduna zikaKhuzani sebethi bayanginyanya. Unginyanya kanjani mina ngibe ngilwizimpi kaKhuzani, nginezitha ebekwe kaKhuzani eyingaka? Izitha ebekwe kaKhuzani eseyizonda mina manje ngoba ngilwela igama likaKhuzani. Sekuqhamuka nina nizothi niyanginyanya, nicabanga ukuthi ukunyanywa yini mhlambe kuzongishintsha ukwenza lento engiyenzayo. Ngilwe kakhulu mina. Izitha kaKhuzani zonke manje zilwa nami. Yabona?
Wena Mshizane into yakusondeza kuKhuzani nje, wena into eyenza ukuthi ube seduze kaKhuzani uzodla imali ngegama likaKhuzani wena. Wena yonke into oyenzayo isuka ine business behind ngoba wena udla imali ngegama likaKhuzani. Uyabona? Kwale video nje oyenzile uthi ibalekile iprofessionalism kodwa ngapha ubiza igama lami uyangithuka uthi ngiyakunyanyisa uthi uyanginyanya. Kodwa ngapha ukhuluma ngeprofessionalism. Kwayona le video bewupromota lezi ikipa zakho neziqoko oyigqokile. Ucabanga ukuthi ukulandela uKhuzani ugqoka nje ikipa. Ngilwa izimpi mina zikaKhuzani, mina ngithuka abathuka uKhuzani, ngitalabha abatalabha uKhuzani. Ngilwa nabantu abacekela umsebenzi kaKhuzani phansi, ngilwa nabo day in and day out. Nithuli nibumba imlomo nina anisho lutho, asikaze sinibone nenza ama-post nithi ninyanya osiqiniseko. Asikaze lama post kanjena nje asikaze siwabone enyanya izitha ekaKhuzani osiqiniseko Mr NS Meli, asikaze siwabone ama post okunyanya labo bantu abayi opponent kuKhuzani. Njoba senizoyinyanyela uMax nje, uMax ebe elwa izimpi. Namhlanje izitha enginazo mina izitha ekaKhuzani, anginazo mina izitha general nje, anginazo izitha enginazo mina njengamanje izitha ekaKhuzani ebekade zilwa negama likaKhuzani. Ngaqhamuka mina ngayishaya ngayikhukhula, ngayishaya ngayigugula izitha ekaKhuzani zajikela mina. Seqhamuka nini engabe silwa nani nizongijikela nizothi nina niyanginyanya. Ayi mhlaba wani mfowethu uthini makunje, uthini nithini NIU iphi NIU nithini madoda nathula nje kwenzakalani nithini manje? uMax kuthi uyanyanywa nani niyamnyanya yini? We NIU mhlaka wani niyanginyanya nani Ntomzolova? Nithini bafowethu enkunze emnyama? Anivele la. Mina ngilwe nezitha ekaKhuzani kwavumbuka abantu ebebengabalandeli bakaKhuzani kodwa becashile besaba. Kumanje ingoma ekaKhuzani izona ehamba phambili ngokutrenda, kwenziwa kulandwa ngisho ingoma ezindala ekaKhuzani. Abalandeli bakaKhuzani ngisho besifazane bebesaba. Sabanika ipower, sabanika iconfidence, sabaqeda ukwesaba. Sinomhlaka 1 njengamanje ngisho sisibethu abahle benza amavidiyo ngeingoma ekaKhuzani ngokungesabi ngoba bayazi ukuthi kukhona oMax, kukhona amasosha lana, kukhona omhlaka 1 abantu abenza sure ukuthi babheka noma yini elwisana neBlue Nation noKhuzani. Manje ingane ezikhululekile manje. Zikhululekile ingane eziposta amavidiyo lana ziyamncoma uKhuzani, kade ithuli lezi ingane all along abalandeli baKhuzani bebesaba benefear up until kwafika lo Max Makhanya enithi nina niyamnyanya. Kwafika uMax Makhanya wavundulula uMax manje wavundulula manje kwenziwa amavidiyo ngena kuTikTok uzobona ngisho ingoma ezindala kwenziwa amavidiyo ngazo kwasukuma insizwe beyicashile. Ebeyicashile zisaba. Wonke umuntu manje usukumile uyishaya isifuba ngoKhuzani ngenxa yalo Max. Ngapha nina nithini Mshizane? Nake nenzani nina egameni laKhuzani ewuvikela neyokulwa nezitha ekaKhuzani? Angithi nina no Mr Innocent nimsulwa nina. Nimsulwa eyithenje zikaKhuzani nizithandwa nina ningo Mr Loved. Eyitheni kaKhuzani nithandwa oMeli nina ninconywa osiqiniseko nina. Nithandwa osiqiniseko nina ngapha osiqiniseko laba abadestroy uKhuzani nina bayanithanda osiqiniseko. Mina uMax bayamzonda osiqiniseko. Kodwa nina nikaze nibanyanye osiqiniseko njoba ninyanya mina. By the way ke hayi indlamlenze ngithanda kabi bakwethu, iyangithanda indlamlenze, iyayithatha futhi imbono yami indlamlenze, yathatha umbono wami ukuthi ingasikhipheli ama-CD nama-USB kulonyaka. Wawuthatha lo mbono wawusebenzisa wazi wawu-announcer ukuthi ngeke asawakhipha.
ama-CD nama-USB umbono wami loyo engawunika uKhuzani. Waphinde wathatha umbono wami wokuthi angayiputshuza ingoma ekuyi-album lapha kwi-All White Spring Picnic. Nanijabula nina nithi iqhawe lithe liyosurprise ngengoma entsha. Ngabona ingozi mina, ngabona ingozi kulokho. Ngalethi advice ngathi iqhawe please no, ungayiputshuza ingoma. Nangempela iqhawe la uthatha umbono wami la ngayiputshuza ingoma kwi-All White, alizange lidlala ingoma entsha iqhawe kwi-All White. Ngenxa yokuthi iqhawe mina lingikhonzile liyangithanda, liyayithatha imbono yami. Njengamanje njengoba ngikhiphe lo mbono ngama-keyboard, nawo futhi iqhawe lizowuthatha ngoba uyiqiniso. Ngikhuluma iqiniso lapha yana. Vele iqhawe ukuthi lizwana noJumbo. Lokho kuyasishaya ngoba manje kuma performances eqhawe sekudominate keyboard kaJumbo. Sekudominate keyboard kuma performances eqhawe. Kuyasishaya ke lokho thina. Uyabona? Sifuna iqhawe lishaye ingoma esiyaziyo stage. Lingafaki ama keyboard kaJumbo. Ama keyboard kaJumbo kuba kaJumbo. Iqhawe lishaya umaskandi. Lizowuthatha lo mbono ngoba uze ngendlela eright kanti nawo futhi uright. Uyiqiniso.